Ngibingelele babukeli enhla nasezansi umhlaba wonke ney'nkalo zonke. KuLesibili namhlanje mhla ka-13 uLesibili. Ngikhona nami ngila ekhaya. Ngifuna ukuqala nje ngokuxolisa kubafowethu noma kubantu baseGoli. Angikwazanga ukuthi ngibeseGoli namhlanje, ngiphazanyiswe nje okuthile, kodwa ngesonto elizayo noma kanjani iy'nsuku zizoqhubeka ngokujwayelekile. Ngifuna ukudlula nje laphana Nkosi yami, ngidlulise amazwi enduduzo kakhulu laphana emndenini wakaMbokazi, emndenini wakaNkambulo yomibili leyamndeni. Ngithi nje Nkosi yami ngokubehlele umndeni wakaMbokazi ukuthi uhanjelwe undodakazi, uhanjelwe usisi, umndeni wakaNkambulo ukuthi uhanjelwe umama, umalokazana wekhaya, nabo ngithi kubona Nkosi yami abaphephise kakhulu kakhulu. Kodwa engikuthanda ngosisi uZanele uMambokazi ukuthi ebekholwa futhi ebekwazi, ebazi futhi ukuthi izimo ezifana nalezi ziyafika. Ngikhumbula nje ngama-Sunday laphana eKhosini FM elekelela noma ekhuluma noma eduduza noma ngabe ubani noma ngabe muphi umuntu eduduzeka ngamagama nje ebewakhipha ephilisa isizwe. Ngifuna ukuthi emndenini basebenzi bonke boKhozi FM nabo Nkosi yami bafowethu phephisani nje kakhulu. Engingakusho phephisani kakhulu, izimo ezifana nalezi ziyafika futhi ziyandlula. Phephisani nje kakhulu, ngiyaniphephesela kakhulu Nkosi yami. Nomama-ke bonke ngiyakhumbula nje kunomama ekade emvezile uthanda ukukholwa ngendlela eyisimanga kulolu hlelo lakhe lwaseshilo. Ilokho nje nabaholi-ke Nkosi yami bonke, abaholi bonke ekade benza umsebenzi, abaholi bonke ekade belekelela, kade bemhambisela iy'nkonzo. Ngiyayikhumbula nje inkonzo kade beyenzile. Ngiyabaphephisela bonke abaholi internationally, ngiyabaphephisela bonke ngoba uSizanele usenzele ukuthi sibe izihlobo emazweni wonke nangale Eswatini, nakhona ngiyabaphephesela futhi. Bese-ke sengivala udokotela usekhona, uyatholakala la osizweni e-7334 ngoLesithathu kuze kushaye uLesihlanu, kuze kushaye isonto, bese kuthi Monday and Tuesday ngitholakala eGoli. Ngiyakuthanda nje, ngiyafisa ukuxolisa ukuthi namhlanje angikwazanga ukuba sendaweni yaseGoli kumhla ka-13 ka-Agasti ngezizathu ey'thile. Bese ngithi nje komama bonke enyangeni yabo bafowethu, uNkulunkulu anibusise. Noma sesigqemeke nje engeqwantwala, ngabe siyayicelebrate le nyanga ngamazwi, ngabe siyayikhulumisa. uNkulunkulu enako usenzele kanje esukwini la izolo kumhla ka-12 kuyi-Monday ekuseni. Ngiyabonga niphile nje nonke enhla nasezansi. Ngiyatholakala ko-073 219 3664. uNkulunkulu anibusise.